Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngamukele kwesimazonzo sikulethela zona iy'ndaba ey'fika ngaso-ke isikhathi-ke. UZulu-ke uyakhala ngesinqumo-ke esithathwe uyena laphana-ke umongameli wase-South Africa uCyril Ramaphosa ukuthi-ke umkhwenyana useyakwazi-ke ukuthatha isibongo sakubo kwamakoti mangabe kade begana, noma-ke intombazane noma-ke umakoti kade-ke eyoshada, useyakwazi-ke umkhwenyana ukuthatha-ke isibongo sakhe mbukeli. Awuyizwele-ke nangu-ke umlandeli-ke omkhulu laphana-ke kaMthandeni-ke ekhala ngaso-ke isinqumo sakhe-ke laphana-ke uCyril Ramaphosa-ke ongupresidenti wakhona lapha e-South Africa mbukeli. Siyabonga. Awu. Hey, ngithi angibabaze. Ngithi ake ngibabaze lapha. Ngiyinsizwa nje yakwaZulu. Insizwa egqajayo ngokuthi ikhule ngaphansi kwamakhosi esifundazweni KwaZulu Natal, ngazalelwa KwaZulu Natal. Ngingumtsinsi oyimilela KwaZulu Natal. Sikhula ngeyimfundiso zamakhosi akithi kwaZulu. Ngizobabaza amanyala namhlanje na esizwa kuthiwa umthetho, inkantolo yomthetho sisekelo yalana kulelizwe sithi ngelethu eAfrica, eSouth Africa, ukuthi ithi isigunyaza ukuthi amadoda asengakwazi ukuthi ashintshe ibongo. Indoda mawuganwa, indoda nomshadelo, singakwazi ukuthi ushintshe isibongo, uyibize ngesibongo sakankosikazi wakho. Angithi ke isibongo ngokwakithi kwaZulu isibongo sishintshwa owesifazane uma egana, eganela koNdlovu, engwakoMchunu. Let's say uwelile eMchunu, ugana mina, uwelile ke, umthetho ke uthi kiwelile uyosishintsha ke isibongo, sezoba ngwakwaNdlovu ngokwakithi kwaZulu, noma ngokwakithi ngomthetho esikhule ngisho izizukulwana zethu okumele zazi lokho, ukuthi owesifazane uma esegcagcile oshintsha isibongo, ebiza isibongo sakondoda. Lamanyala nalamasimba namhlanje sizwa kuthiwa avunywe ulohulumeni osiphethe, othi amadoda sengashintsha isibongo, indoda singashintsha isibongo, ibiza isibongo sala sakomama, noma umuntu wesifazane ogana indoda, indoda singashintsha isibongo, ibiza ngesibongo sakubo kwamakoti. Hey, amanyala, hey, amanyala. Angi-understand, angazi ngithi lento mangizwa lento ikhulunywa ngithi siphila kuliphi izwe, siphila kuliphi izwe ngempela, siphila kuliphi izwe manje, siphila phi? Yazi angisa-understand, siphila phi? Manyala muni, manyala mani la? Ubani lona ovumela amanyala? Ubani ovumela amanyala athi indoda isingayibiza ngesibongo sakubo umfazi wayo? Manyala mani lawo? Manyala mani lawo? Ubani ovumela leyo nto? Manyala mani lawo? Hey, siphila isifutsek sempilo. Yabona ke lo vume lokho, nomtshela ukuthi ngithe ayi uyidzidzi, idzidzi la. Sesile.